umyalezo obalulekile. Mhla 30 June guys akulona usuku lokuthi siluthe. Mhla 30 June akulona futhi usuku lokuthi sihambe sifuna abantu sibakhiphe endlini. Abantu bokufika sithi abaphume sibashaye sibalimaze. Ngiyacela bandla nikususe lokho emqondweni mangabe beniplane lokho ngiyacela. Ngoba masingenza lokho sizosheshe siqede le party kanti kusa-early. Yabo. Kusa-early and inhloso yethu akukona ukuthi kugcine sekukhona abantu abalimele noma asebeshayiwe noma kanjani. Inhloso yethu ukuthi bahambe nje bagoduke baye emakubo. Iyona nje inhloso yethu. Futhi ukuluthayo kuwesi-ke ngoba makuluthwa ezitolo lezi eziqasha abantu lezi ezangempela kulimala wonke umuntu. Yabo. So ngiyanicela bandla leyo kulutha ningayicabangi guys naleyo kushaya abantu. Ngoba nizoyijika yonke lento bese kube yibona engazi ukuthi ba ama victim kanti siyazi thina ukuthi labantu basihlukumeza kanjani ezweni lethu. Uyibona ivakashi kodwa thina sihlukumezekayo. So naqala nje nakwenza lokho umhlaba wonke uyobusa ubone ngazi ukuthi vele thina sisukela abantu aba innocent kanti akunjalo. Siyazi thina inkinga esibhekana nazo ngenxa yalabantu. So ngikhumbula nje ngo2021 khathi kukhona lokulutha lokho akwenzeka. Abangaziyo ke bazosho even nangaleso sikhathi ukuthi mina umuntu oqala nqa owasebenzisa wona futhi social media ngahamba ngathi mina kubantu asamso clean endaweni zethu emalokishini. Saqala kaMashu ngabona nezinye indawo ke iqala zithi ziyaklina nazo endaweni zabo. Kwakudabukisa mfethu ungena kuleza idolo Shoprite obani oSpa ubone nje umonakalo esiwenzakalile till today ezinye idolo akazize recover from lokho. Abantu abahlupheka yithina. Azange uze kuhlupheke labantu labo besasibaluthela kwahlupheka thina. Yabo singasakwazi nokuthenga amagrosa abanye abasanazo ngisho indawo zokukhipha imali sefanele baye kude. So leyo nje asingayenzi ngoba ilimaza thina futhi ayinabo ubuhlakani phakathi ayihlakaniphile futhi leyo. So ngiyacela nje nidlulise lo myalezo kulabo abacabanga ukuthi mhlawumbe ngomhla 30 lento imayelana nomntshontsha. Cha sitshontshe. Umntshontsha nje guys cha sihambisani nakho. Yabo. Lempi yona sizoyilwa futhi sizoyilwa kahle nje singajahile nabahambayo njengoba behamba nje manje kusamanje kuzoba wesi. Kodwa thina njengoba sisho ukuthi make sure umhla 30 bengahambile sizoqhubeka sidile nohulumeni wethu. Ngoba anything engayi-understand nini ukuthi uhulumeni awukwazi phela na ucompromise umnotho ukuthi ugcine usilimala ngenxa yabantu abahlale beteleka zonke izinsuku. So hayi ukuthi lama march ngoba abanye beni bethi hayi peaceful march ayinamsebenzi. Peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi. Peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi. Ukuthi nje abanye phela bafuna ukubona yena engathi ngavele sivuke ekseni bonke abantu bokufika sebehambile. Ngeke izenzeke leyo nto ngisho sesithanda. Ngeke izenze futhi niyababona ke labo ukuthi ba ready bathe bangasibulala ngisho usibulala besibulalela ukuthi bangagoduka kuba emakubo. So akubo yibona benza lawo maphutha. Kungabe yithina esenza lawo maphutha ngoba lelizwe lethu malimala kulimala thina bona emakubo le yaqhubeka kukhona yonke lento abayibalekelayo. So nje ngicela ukunidlulisela kakhulu umyalezo okucela bafethu siyacela bandla. Mhla 30 thina silwa nohulumeni. Aqaqe lokho ukuthi silwa nobani silwa nohulumeni. And ngiyabona khona abanye basizakela sebelindile niyabazi ke nani njengabantu beEFF nje balinde ngezibovu ukuthi babe khona into abazobajabulisa ekuthiwa iwrong yenziwa abantu. Ningabaniki lokho ngoba asinandaba vele sebetshengisile ukuthi abekho esayidini labantu bala eSouth Africa. Nabanye ke nabo abantu bokufika bahleli balindile bakhipha ingovo lo balinde ukubona ukuthi yini errong esoyenza ukuze bezogijima bebe ama victim anti nabazi bayathanda nokuvela ku TV bekhala beqamba amanga. Vele futhi ngomhla 30 bazocreate ngisho istory abanye bethi beshawe bengashawanga benze wonke ama performance la. So kuzomela sibe clever nathi sihlakaniphe. Ningabaniki nje into bazosizakala ngayo. Ngiyacela abantu bakithi ukulutha nje no. Sisazokhipha nezincwadi nje sicela abantu bethu abasemphakathini ehlukahlukene ukuthi bayikhiphe. Ukulutha ukushaya abantu ukubabulala asikwenzi lokho. But uyena uhulumeni kumele azi ukuthi sesikhathele. Kumele asheshise abathathe labantu. Ngoba nabayadelela benjalo nje bayisa. It's not like bahleli la ba innocent. Bayisa benjalo bayalokhu bestrikisha bethi abayindawo uzobabona nje ukuthi bakhuluma kangakanani.
Kodwa-ke asiqhubeke thina silwe nohulumeni, ngoba at the end of the day uhulumeni ana choice. Mase sithaya sabafuni, sikhathela sabafuni,